Sanibonani guys. Ngizoxoxisa indaba lama-akhawunti lawo ako-Facebook. Ngizoxoxisa indaba lama-akhawunti aku-Facebook. Guys, Nkosi yami, anginayo i-account on Facebook. If you come across i-account yami ebhalwe ngegama lami, just report it and uyi-block. Anginawo o-Facebook. Angabuyeli lo ngahamba nje ngihla ngihamba. Akaze ngeze ngibuyele guys. Ukuthi sengithola ama-text amaningi bembuza ukuthi sengibuyeleni ku-Facebook. Angikaze ngeze ngibuyele. Angikaze ngeze ngibuyele ku-Facebook. Angazi ukuthi and angazi sayichaza kanjani. It's not, akusiyo i-account eyi-one. Wena Sipho ngicela ungithekste on WhatsApp kule number le onayo nje yakudala. Ngibuyele on WhatsApp. Okay, ku-Facebook angibuyanga ku-Facebook Nkosi yami, angibuyile. Yeah, ngiwabonile ama-akhawunti there, I think mabili ama-akhawunti. They are using iy'thombe zami. Ngiyawabona lama-akhawunti ukuthi contact offers. Even nathi ngibuyile nje mina ngeke kuphela amaviki ngino-150 friends, kodwa it's fine. 59 friends, but it's fine. Ngilele ukuthini, if ufica i-account or ukhuluma ne-account iyo, seniyoze niqomeke, nicabanga ukuthi niqome yimina. Ama-account lawa akusawami. Yileyo nje engingayicacisa, ama-akhawunti akusiko awami. Manje lo girl obe-promote ukuthi befollowe leyo akhawunti uyamazi yini? Maneli ngicela ungi-screenshot-ele yena ukuthi bepromotha kanjani, ukuthi ubani leyo ntombazane leyo. Okay, maybe izinto zongicocela if sengazi, cause I don't know ukuthi i-akhawunti yabani, angimazi ugeli. I don't know, ama-akhawunti awu-2, there's 2 of them. But if uhlangana ne-akhawunti enegama lami, block and delete, report, block and delete. Because I don't know ukuthi usungathi nje ubhorekile nje wena uzokhanda ama-Facebook account ngoba kwenze njani. Ngisaphuma kancane ngifuna ukwenza isithombe esisende okumaneli, ngizobuya manje. Lokhu no, angimazi uLondeka Dlamini, I don't know, angimazi ngempela, angimazi. But ngicela ungisendele Maneli, ngicela ungisendele iy'thombe. I don't know ukuthi ubani loyo yo, angazi. But on Facebook anginayo i-account. On Facebook anginayo i-account, angazi uvukwe yini loyo.
Cause ama-akhawunti ayikho yi-one futhi basemaningi, so angeke ngazi ukuthi izinto kube kanjani, but on Facebook I don't have i-account. Nakade ngangikudla. Cha impela akayipromithe idelisi. Ngicela ungidonele, ngicela unginike isithombe sakho intombazana le epromothayo le cela ukuthi bampromothele. Unginike isithombe sakhe at least mhlampe ngingabona ukuthi umuntu engimaziyo or not. Just take lo wathi ngiyi-ede. Ngazi noma iyona yini esifazane. No mama, no, ayisebenzi leyo number. Ayisebenzi leyo number. Ungithekstele enye le yokuqala inamba yami. Iyona inamba esebenzayo. Le endala nje, inamba yami endala. Iyona inamba esebenzayo. Ngisere sicela ungithengele ipholo. Yabo mina angi-afford ngisho i-stick suit, ngisho lamajezi lamajezi ebhola angika-afford. Okwepholo ngiyobe ngifelwa ubani? Okwepholo ngiyobe ngibekwa yini? Kodwa nani niyangisukela. Where did I put this? Sizothaka intombi. Ngiyabonga. Sanibona. Nimatasa mina. Ngifuna ukulungisa lezi zinto lezi. Mama uyaphila ugqoke idole usangibhedela wena. Hayi uthenga nini iduku lakho? Hayi le nkomishini uyiqanda. Manje uyabuya-ke kuningi esamele sikwenze. Coming back baby. Even though I no longer have iPhone, I'm coming back my love. Bangile Goli. I'm coming back mama. Ngiyabuya after 20 November. Coming back. Cheers. Mama. Ipholo lami mama uzongithengela nini? Ngizokuthengela ipholo guys. Awusemuhle mama ngiyabonga udala. Ile ngathi ngakhathi ngishayela ugogo. Yacha uyangithesta. Uyangithesta but it's fine. Phela ngoba babukise ngawe qeda nge-24 October mina ngiyaqeda kusasa.
but uyazi nawe ukuthi indlela yami mina yami ngeke nje isuke la eGoli ngikhaya. Hawu kanti ngiyahlangana ekhaya ngiyaqeda kusasa. Ukhalelani manje? Angikhali ngikhathele guys, wayini ngangizwe ngikhathele. Ngcono nokukhuluma. Uqeda ukubhala kusasa yebo, kodwa ukubuya ekhaya cha. Hawu kuba nini? But with the person, I'm sure gonna be the person I'm gonna share. Thank you. Hawu ngizokuceba akhona ubuye ekhaya angibuyi. Hey bo, sengaseje ngiqombole nje ngisuka eGoli ngithi ngimtsheli nje mina. Hawu hey bo, kusuka nini? Ngisuka eGoli ngimtsheli. Hayi bo. Ngiyobhoreka lapha nge-30. Ngiqeda nge-30 ukubhala. Shuthi mina ngiyohlala November, uDisemba, uJanuwari, uFebruwari. Ngoba ngiyi-grey. Ngivele ngiyi-grey. Uhlala kephi? Ngisemtshezi. Komba unjalo sewufuna ukuya kaNdawoza. Ngiyahamba umgqibelo ngiya kaNdawo angeke mina. Mina angeke Nkosi yami. Hawu ngiseGoli ngekhaya. Hawu. Hayi masithole. I'm your neighbor in Escorts and ugirl umuhle shame. Hayibo. Hayibo. Hayibo mina ngingakwazi ubani kuqala. Abakulande ngenduku lapho ngoba ufuna ukuya ekhaya. Angifuni vele ekhaya, angize ngiye futhi. Kuzeka sizokushada phela mina. Angiye ekhaya. Ngisho unganisho senikhala angiye ekhaya. Mina ekhaya angiji. Hawu, ngisho ungafonela abazali angiyi nje ekhaya. Hawu. Ufunde Orange School, yes. Siyangiyisa Orange School. Ngathi ungafika ukho nomunye kaNdawo. Hawu, bathenga imfanele. Ubani othenga imfanele mina? Because ngiyasamhweba but not emfanele. Hawu. Ungalahle ngempela usiyakuvela eqonde ekhaya. Hayibo angazi nje ngize ngiqonde ekhaya mina. Hawu, lo ngafika eGoli. Angazi nje ngisuke nje eGoli ngithi ngiya eMtshezi. Hawu. Hawu. Nale renke yabo irenke le namateksi aseMtshezi eGoli asuka la eGoli eMtshezi. Bathi yini? Angazi nje ngiye kuyona mina. Hayi ngazi. Abangazi nje kuleyo renke. Yini igama lerenke le? Yini igama lerenke namateksi aseMtshezi? Idani manje Thawuzani nethembisa yibo ngiyokwenza nithembisa ngifunde sizohlala eGoli. Bengivakashile twice for holidays and you came to my home shop to buy something and umuhle shame. Yibo ngiseGoli ukephi wena? Wesibani? NgiseGoli ukephi? Kulo 2 days. Hayi majob. Ungayika mfana omuhle kabi asho singomane ngibe mubi ke phela. Vele angike mfana. Sadelekeka nje ngomtshezi. Angeke ngize ukuthi ngisacabanga irenke le enamateksi asuka la. Abangazi kuleyo renke. Inamateksi asuka la eMtshezi. Asuka la eGoli ayeMtshezi. Angazi ukuthi yini igama lerenke. Umtshezi renke ayikho ubuqamama ngiseDurban. Hayibo awungazi mina ngiseDurban mina sengiseDurban ngiphile nje. Yini igama lerenke? Enkomeni ya Enkomeni irenke. Mina ngibhele one rasa amateksi e-Free State. Enkomeni angiyazi nabo abangazi nje ngize ngisuke la eGoli eMtshezi. Maybe uzoba i-future wife yami nje oshaya nje.
Mhlawumbe ngizoba yena kodwa nje ekhaya ngisho senithanda angizi, angiyi. Ningalona nithi ini, angiyi ekhaya. Clean nje, clean nje, angiyi ekhaya. Blender. There's something enukayo la. Ngithathe ukuhlala esitulweni sibuhlungu futhi nethawula nalo selikhathele. Into engenza la. Nithini? Ngiyalazi ngimubi nje ngi-natural, ngimubi kanje. Ngiyalazi ngimubi yiso. Khona ningezo ukungishela, ngilazi ngimubi yiso. Bo original. Ngani ngishele nginje. U-right abo original. Ngiyalazi ngimubi nginje. Ngiyafunda, ubalo ngokuthi uthola amaduyi. Kusasa iphepha lokugqibela. Tomorrow iphepha lokugqibela. And angazitwa and ngi-proud. Hi mamas. Bengithi I saw you in Escort. No, Escort wakho wrong. And you are my neighbor. I'm from Devon, but I visited the Rosedale. Oh, okay. Uyaphuma ungayikhona. Hayi mina ngiyekhaya, ngiyekhaya. Ngazi ke kodwa ngikhaya. Kodwa ayimtshezi. Kodwa mina ngisuke ekubona ukuthi ngimtshezi. Emtshezi esengibona. EGoli ngiyahamba. This weekend ngiyahamba eGoli. Angazi ngiyaphi kodwa ngiyahamba. Ekhaya maybe uyoqhamuka ngabo 20 kanje. 20, 25 kanje. Hi dear, hi, hello. Oh shame. Ngiyadlala guys. Ake ngifunda la ngiyezwa kodwa it's fine. Ngifunda degree. Hey khona hello. Emakhaya cha emakhaya ngizofika ngabo 20 kanje 24 November. Kodwa ukuqeda konibhala ngiqeda kusasa. Kodwa ekhaya cha. Ilula nje le ndaba, hayi kabi. Asilwi, sithini. Ya, ilula nje le ndaba ayixoxisi. Okay, uManeli ngiyambona umuntu amsendile lapha elonini. Noma siqanda umbona. Study with me. So 6. Angazi naphandle.
Nesimiri ithi ndichomezwe isindlo samanzi ukholisho maze mshayezu. Bashaye, anginabo ushomi mina bashaye. Bashaye. Manje wena Nosipho usubuyele eMtshezi? Hayi cha nebindi. Hawu. Elisongo ngibuyele eMtshezi. Hawu. Ngisho sengisanda ngilapha. Lutho angikakayi bahlahlele esikoleni. Uhlaleleni esikoleni? Uhlaleleni esikoleni ngoba wena uqedile ukubhala hamba ekhaya. Mina eyami iphepha. Akusaboni nalo Mtshezi wabo abame ngoba bazosihleba futhi. Hawu mina eMtshezi mina hawu sengajwayela kuleya ndawo ayingithusi nje nakancane. Hawu abantu bakhona bakhulu manje eish. Yabo nje eMtshezi uqala kabi ekuqaleni. Hawu sengajwayela nje akusalumi nokuloma. Hawu. Usuke uyibuzisa uyazi impemyoze ngibabone nge-25 ekhaya. 25 uqede ngo-24 October wabona 25 November. Ngizocela ukubaza ukuthi nina nifuna ukubuyela ekhaya mase niqeda ukubhala. Hawu mina lami iphepha liphela nge-20 November. Nina ngoba ninjani nina niqeda ngo-24 October ningabuyela emakhaya? Hawu ngizoniceba mina immediate ngiqeda ukubhala nge-20 November ngiyabuyela ekhaya. Why nina niso? Why ningabuyela emakhaya? Darling ngilinde ima kancane darling ngisazama wena. Kusho bani yena angihleki. Hayi ba mina ngingaqeda ukubhala mina ngizoqeda nge-20. Hawu khona elinye iphepha kumele ngiyolibhala eQwaqwa. Manje mina yabo ngibhala amaphepha ahlukahlukene yabo. Elinye ngiwabhala eGoli amanye ngiwabhala eQwaqwa. Manje khona kumele ngiyolibhala eQwaqwa lona lizophela ngo-20, 24, 25, 20, 24, 25. Yabo ngibhala amaphepha nje amaningi. Ish lekho zengiyenzayo. Skasi. Ngazile. Hhayi. Hello. Sawubona yazi wangishaya ngepani elibuhlungu kanjani. Nini manje? Hawu. Hhayi ngiyabuya eMtshezi ngisalidedela namanje nje. Yabo eMtshezi hawu. eMtshezi nje ngisazolidedela nje namanje. Ayikho indoda eMtshezi. Ngisazolishaya nje ipani kukabe iy'ndaba zawo lutho. Ayikho nje indoda eMtshezi. Ngiyadlala khona amadoda. Hhayi ngiyadlala khona abafana kodwa indoda nje ayikho eMtshezi. Khona abafana. Yabo nje wathi ngakushaya ngepani waseMtshezi kwakumele. Wemkhaya wakuphi noMtshezi? Ngasemangweni. Angasi ngenhlanga yamango. Ngangenhla namangwe. Kodwa umuhle mfana. Ngiyabonga. Ngimuhle phinde hlasenga. Yini le? Kwenzakalani ha? Yini le? Eyo. Khubazekile. Ngibuhlungu le ndaba.
mhlawumbe usazojima ngeke mfana lapho engiyothola khona ijim mfana yo bayobezwa ngami. Kodwa mina ngeke ngijime mina. Awu ngabuya sengidla amagwinya kulowo gym, angengiza ngisajima angeke ngisalunga. Musi mina last year bengimncane ngiyisilele ngishaye nge-bullet hole. Konakalephi? No, mina ngathi kwathi ngaqala uJuni ka-matric. Abantu banciphe emzimbeni mina bengathi ngidla amagwinya i-hour ne-hour. Into engizoyijima next year. Nale module engiyifunda kayingeni, ngicane ngiyedwa. Ngoba ufundulele kade ngihlala esitulweni nazo sesibuhlungu ngibe neshwapha. Hawu sesibuhlungu isitulo sengihlala embhedeni manje angilele njengoba ungalala wena. Ngizokubhonya wena thisha. Mama nenzokubhonya. Wazama uhluthamati wonke. Awukaze Mosi uzace akhona mina itatazela mina ngeke. Yabo inkinga iqale ngama-camp. Ama-camp asetatazela lokho kudla lokukhona into ekade uyinalo loya udla lokuyana. Iqale lapho ngafutheka ngathula. Uzoza nini eQwaqwa? Ngiyeza ngomgqibelo eQwaqwa. Ngizobe ngikhona abofonta mama ngizobe ngikhona mama. Ngaqala ngafutheka matric. Phakathi no-matric. Ngathula. Ngaqala ngokudla ukudla kwesikole ilapha ngaqala khona ukudla kwesikole. Ngaqala ngakhuluphala. Ngathi ngithatha ngibabaza lokho kwaqhubeka. Ngaqhubeka futhi ngakhuluphala ngathula. Futhi ukudla okubi kanje. No guys, ka-matric kwaku-right zani, kwaku-right ukudla. Ukudla kwakhona kwakwana nje kubuye kube hlaza kube kuvuthwe. Ngathi kuyasuthisa ukudla okuhlaza. Cause nami lokho engikupheka la, but it's fine. But it's fine. Kodwa-ke kwaba ama-camp etatazela. Phela etatazela ngiyobe silala from Monday to Friday. Friday umuntu ekhaya uzobuya on Monday ngempahla. Bekulala kanjalo-ke e-camp. Khona i-camp esayenza no-matric wasebona okuhle. Nasiphi isikole? I don't remember ukuthi kwakuyini esihlanganisiwe. Ngaqala lapho ukukhuluphala ngafutheka. Wawungojuni lowo camp. Yebo. Sasabona abafana-ke lapho. Abafana kwezinye iy'kole. Ngoba ezidlulile ebudzimeni. Bewumnandi u-matric kunabafana. Nabafana mina ngangiyele abafana nje esikoleni. Ngangiyele nje abafana ngifunda nje ukulunga ngiyikhohlisa ngalezo khathi. Hawu ka-matric ngoJuni. Ngathi sihlanganisiwe ama-camp ngangiyele nje abafana. Kephi khona abafana ngisho yedwa. Ngabuya ngiyisingile abafana basetatazela. Ukubuza usisi yazidlala yini isikelo. Isikelo sani? Yazi ngifuna ukuqhina. Ngicela ngiqhine. Wemaneli ngicela ningihlangabeze please. Ngicela ningihlangabeze ngoMgqibelo around 2. Ngizobe sengila ngizosheshe ngivuke la eGoli. Akunabafana kulesi sikole sakho. Khona abafana abagqoka amabhulu amakhulu. Mina ngindoda egqoke ibhulu elikhulu. Uzosiphathelani kuqala? Manini ngicela ningihlangabeze kuyabona-ke sene-wrong-ke manje. Hawu sengiphathelani nokwenze njani cause nizongihlangabeza nini? Hawu angihlali. Ngiphethe i-suitcase, ngiphethe isikhwama, ngiphethe ubhagi, ngiphethe yonke into kuningi. I have to pack. Kumanje. Uchili yena. Ngizokubhonya uchilwane. Asho la
Ngilaphi isoka lami la-matric? Ngoba khona abantu engeke ngisho ukuthi ngangijola nabo. Nothing come from fear. Okudliwayo siziditsha. Ngizondlulaphi? Cause mengisuka la eGoli ngima egaraji lokuqala leli la. It's either ngima kuleli eliseVaal or ngima kuleli la ekuqaleni. Ngiyofika leyo kudla kubanda mpo. Alikho elinye igaraji engilimayo. Intombazana awukahle, angikahle nizongihlangabeza nina. Ngangajola nomunye umfana. Cha. Bangidlulisela yena amantombazane afika esikoleni azongidlulisela yena. Ngikhumbula kahle being attacked amantombazane asebona okuhle engidlulisela umfana. Umfana wasesikoleni, wasesikoleni umfana wami. Umfana wethu. Unentombi eningi nje umfana. Kodwa ku-attack-wa mina. Cabanga unentombi ezimbili esikoleni mina nenye ingane, but ku-attack-wa mina. Ma-ke ngicela ube yi-family friend ngiseGoli. Angidinge family friend. Angihlali neGoli. Hawu kodwa ngangiyikuphi usaqoma. Angisaqomi guys, ngihluleka ngisho. No man ngeke mina ngidlulisiwe ayikho lento. Ngiyadlala ngidluliswanga umfana wami. Kodwa akusaqomeki. Angisakwazi ukuqoma, angisakhoni ukuqoma. Ya. Umphembo uyala. Kodwa ngisazoqoma guys, asazovuleka ama-C_V ngisazowafaka. Yabo nje. Ngisazowafaka ama-C_V. Okwamanje ngisafocus ekutheni ngiqede lento engiyenzayo. Intoni yona le engiyenzayo? Mnandi ngisaqoma. Ngisashaya nga-4, 5. Sengilambile. Wazi ungijwayela kabi general. Wazi ungijwayela nje kabi. Mina ngibona engathi ngiphekile njengoba ngibhala nje kusasa ngingazi nokuthi akudleki ngisho nokudla. Ngiyibona lento lapha. Kumnandi ngisaqoma nina ninamanga. Nina ngisazoqoma mina. Avuleka nina amathuba othando sifake ama-C_V. Enisazowafaka ama-C_V. Ngidlale ngani nje. Engagcina nina ukudlala ngabafana. Engangiyi-ghost. They have this kind of energy that's hard to ignore. Fun and little for my peace. Oh, thank you. Angikwazi nokukwazi live kodwa ngikwazi la ku-Facebook. Usalatshwa. Bake bakunyela emangweni. Yingakho ngisatalashwa. Ngaduma nje ngangatrade. To those people ababengidalapha, none of them have a permanent job. None of them went to university. None of them have something in life. Akekho noyedwa olungelwa yilutho. Yazi lami idlozi lisebenza overtime. Some are repeating matric. Niyazi kandawo ukuthi ezasemtshezi usuphinda pho matric. Kandawo. Angeke ngisakhuluma kakhulu. Khona-ke abanye bakhona bafike bebona iyinsizwa laphaya bezale. Khona le kandawo. Niyawazi umatric uphinda pho emtshezi. Niyazi indawo. NB nizoboshwa angisho ngondawo mina. Nizoboshwa angisho ngondawo kodwa-ke. Yeah, sometimes it give me peace. Leyo nto ukuthi nje. To those people owake nje wazama ukuduma ngami through Facebook, whatever.
whatever nje. None of them are something in life. Akekho ongathi mhlambe ukhona okuphathekayo ngathi no man no, akulungi nje. Nabanawo uMatric uyaxikiza, ilo cishe ihlelo lodwa ubonakala uyafiliza. So eBergville angisho njalo mina, hawu ngithe kandawo. Cha kuphele lokho okwenzayo lapho sizodlala nathi. Ngighosti mina, angiyighosti. Bangangigudla into engiyaziyo kokunye kwakho mungigudlela umfana ungigudlela into engiyaziyo. Angiyighosti, angiyighosti yabo isipoko, angiyighosti shame. Anginganqondi ukusifaka isitini ngiqede ngiphike ngithi nje angimazi, angimazi. Angishaye isitini wemanga, angisibeka isitini. Kodwa kubuhlungu uma bese besibeka kumina, kodwa nje angisibeka. Kodwa uma besibeka ngingaphumi mina, angikaze ngithi bayasibeka ngiphuma. Hayi lutho, ngaba kusesiye mina. Kodwa manje-ke sengaphupha, sengumuntu o-right. Angisasibeki isitini guys, angisashayi isitini. Sengilungele, sengishadile, ngiyadlala. Ima kancane darling, ngisazama wena. Yazi angibulala ingoma kaShenge laphayana nokuthi ukhuluma ngani. Oh, bengisaxoxa isitori samatric-ke. Samatric. Okay, there was this guy. Shuthi umfana nje. I think he was the cutest guy kaMatric mina akade ngifunda nabo umfana. Shuthi umfana angishela-ke mina ngumfana sijole. Oh, sike sajola phambilini saphinde sabuyelana sekuzoba ama-camp aMatric. Mengibuyela mina usenentombi umfana. Okay. Senentombi umfana, okay, sesizohlanganiswa-ke nesikole iBonokuhle. Nasiphi isikole sihlangana naye? Impumelelo yini? Angisazi. But sesimixwe nesinye isikole, akusiyo Impumelelo mani. Angisazi ukuthi but ngiyakhumbula ukuthi uBonokuhle engangihlangane naye. Sizofunda, saba nama-camp. Okay, amantombazane shuthi abone i-trash kulo mfana lo. Yena umfana lo, umfana lo. Lo sengibuyele kuyena. Okay, it was June. June, July, August. But bengakajuni nalo umfana engijula naye manje. Okay, umfana kaMatric. Okay, umfana-ke aqonywe. Oh, ngamfica seqonyiwe mina. Ufuna nje ukubuyelana nami useqonyiwe intombi. Okay, it's fine. Nami nje ngibuyelele nje ngoba nginama-camp angifuni ukubhoreka. Yabo. Hhayi ngoba ngithi yeah. Okay, umfana-ke. Umfana wase ebona ezinye iy'ntombi uma kufika iy'ntombi zakwesinye isikole phela abafana khona leyo nto le bageza abafana bebehle phela mase kufika iy'ntombi zakwenye indawo. Oh, okay, umfana sebona ezakwenye indawo sengishile mina ngikhamisile nale enye intombi. Okay, iy'ngane zithole, shuthi iy'ngane ziyayi-crush, ziyamthrasha-ke lo mfana, naye umfana-ke ayinike i-attention. Okay, iy'ngane zithole ukuthi imina intombi yayo, sekubasela mina-ke, kusayi ngokuthini-ke mani, sekubasela mina-ke. Kulisela ukuthi ama-president kwalesi sikole. Angazi yini enye kodwa nje kwakulisela nje ukuthi ngiwu-president walesi sikole, akuhlangene nalokho. Okay, shuthi lo mfana they thought
uyena mfana ocute kodwa he was cute than shame. Okay, I remember myself, ya bafike amantombazane kumina azokungibuza, and futhi lawo mantombazane to abantu abafeyile bayingxenye yabo. Lezi ngane leziyana ziyaphapha like what the hell ukuthi uzobuza umuntu ngumfana umfice esikoleni leso, wena usubona indoda. Dala ama-CV ngibona ngisazowavula guys. Wangiphatha kabi nje lo mfana wami, ngizonivulela ama-CV Nkosi yami. Nani nithi yinidlale nje, ngagane nodlala abafana. Ningacabangi-ke lokhu kudlala lokhu kwenziwa omahosha, angihlali nami nekhanda. Ngisumngane wengane futhi. Mina ngakuqoma today, kusasa nje asisakhulumisani. Ngisumvile umngane wengane. Ngangiyenza-ke nje leyo nto. Kulelo saqoma ku-Facebook. Yo. Amantombazane ayigubisa isithombe. Isithombe nje sami. Intombazane ukuthi nje ukuthi nje indoda yakho ilayikhe nje isithombe sami. Usuyogowa-ke uyintombazane, yingakho ngawuye ku-Facebook nanizoshona nini. Hhayi nina ningabulalela abafana. Hhayi baningi abebengifuna la, ngenxa nje yokuthi indoda yakho ilayikhe nje isithombe sami yakhomenta. Hawu, hawu. Hhayi, niyolifela ubala next time. And maningi ama-relationship aphela for leyo nto. Kodwa abamane abangivumi, ngangiyighosti. Maningi ama-relationship aphela. Ughost bakhe ngiyalisana, angiseyona ighost ikutshena. Ungaze ujoyine umfana oyi-1. Angiseyona ighost kodwa ngakwazi nje ukujoyina umfana oyi-1 for iminyaka. Angiseyona ighost. Ngisawabamba ama-piece jobs. Awusemuhle, thank you. Angisabamba ama-AM. Onjani Job? Omuhle, ohleka ngamehlo. Amehlo ami ayahleka. Yo. Hhayi nina. Job eLondon. Ndayama ungizame ngiya petrol phela. Nephola anginayo. Thengelani imoto ongakwazi uku-afford u-petrol. Ngingase ngingena ngisho nakokusinekha njengoba ngifunda nje. Shuthi awuzazi isithakazelo akasithole. Usithole uJob uMantshana Maphitsi uMondisi Mthembu. Ala sekubaza uMsongonsimbi ayibeke ikhanda. Uyangithola? Uyangithola? Thola, uyangithola? Ayisikho isithazi engingasazi mina. Because even my dad side ngiyasazi isithazi sakhona. Ustinji wena, anginayo imali yokudlala. Thank you, gifted Connie. Thank you, thank you. Sawubona Majola, sawubona. Thank you for the gifts, Mlondi. Thank you.
Kube ngisaqomba nganibona ngami before ngiqale ukukhula kanjani manje? Sawubona Mkhaya, uthi u-Amohela angibingelele. Hayibo u-Ama angazi wami bengiqeda ukukhuluma naye manje u-Ama angazi manje ezangibingelele nje. Hawu hayibo, njani manje? Njani? Njani? Ubani umfakazi ngolayo lo? Njani? Bengiqeda kukhuluma naye. Ukukhuluma unayo imali yokuthenga ipho. Oh, ipholo lona ngiyali-afoda. Inkinga nje umuntu olidikizelayo bengakamtholi. Woza uzolanda i-exam package lana e-APK. Ngingahambeli hhala mfethu. Ungangihlanyisi ngingahambeli hhala ngizoyilanda kusasa. Ngizoyilanda tomorrow. Ngi-inbox, angidlali njalo, angidlali nawe. Kepha what is your real name? My name is. Nawe ungangiyetha nje uthanda ukuthi ungethe lona kodwa ngiwumina nje, uMasithole. Ngiyazincobelela Mkhaya uyaphila kodwa ngiyaphila wena unjani? Kanti nina manithi nimkhaya nisho ukuthi ngakephi mina? Cause mo wasemtshezi uthi ngumkhaya wakho angisiwasemtshezi mina. Nithi nina, manithi mina ngumkhaya nisho yiphi indawo cause mina you can't say ukuthi umkhaya wami usho ukuthi ube uhlala eMtshezi. Angisiwasemtshezi mina. Hey Nana, hello. Lo I-inboxed. Ukube ngike ngayithola. Kungani ufike la uMtshezi pho? Angisiwasemtshezi mina. Ukuthi abantu abaningi bathi ngasemtshezi, angisiwasemtshezi. Yabo nje. Izwi sithi umuntu lapho azalelwa khona ikubo. So mina angisiwasemtshezi because angizalelwanga eMtshezi. Angisenje wasemtshezi. Wayezondani eMtshezi, angisiwasemtshezi. Ungabusabuza. Angisiwasemtshezi. Nje i-clean nje nifike leyo nto and-dusted yo. Kungani ufela Mtshezi pho? Wayezondani Mtshezi? Anguzonda uMtshezi kodwa nje uma uthi umkhaya kodwa uwasemtshezi uthi mina umkhaya wakho angisiwasemtshezi. I like the way you speak ngomSwati mina. Tatetitotu. Umo wasethithizethu angithi umo wasethithizethu angithi hey. Hello. Yazi niphathe lapho neki lona. One-exam number number bami. 098 angangiphoxi. Number 098 angangiphoxi adlala. Ngaphasa kahle kabi mina. Ayihambe nje i-message yami. Ayihambe nje i-message yami. Ngiyawukhululeka wena ngizoku-inboxa manje ngiyayifuna i-study pack sami angidlali nawe. Nkosi yami yewena ngenzeni mina? Woza nazo. Imali yepholo lami ihlangana nini pho? Ngizokuthengela ipholo khululeka. Ipholo lithengwa ngemali, lithengelwa abantu abakhipha imali, alithengwa ngothando nempatho. Dlala la. Alithengelwa abantu uthi umqela u-20 rand ethi ngisazozama. Yo. Kodwa ufuna ipholo njani? Ngiyadlala. Uyabulala amajoke. Ngibulala ngani manje? Ngaqeda eMtshezi. Ufuna ukungishaya. Ungishayela abafana. Phindanga ngajola.
ngicela uthwale uthathe le nto. Ngeke mina sozinyenza leyo nto. Ngizothatha ngoba ngidlozi lakini. Uba nedlozi elibroke. Uba nje unedlozi elibroke. Uma uthwala ngalo. Nasithelo njani? Ngiyaphila wena njani? Aze yakude nale nto. Jo. Bazi wami Nkosi ngiyabonga, Nkosi ngiyabonga. Ngiyabonga. Sothwala ngomakhelwane. Ethi ngibo, uba amakhelwane uma ngingathola ngayo. Ayabanga ngabo umakhelwane abanemali mina. Ngeke phela uhluleke ngeke ngithwale ngomakhelwane ongenamali. Khona omakhelwane abaphila ngabantu, so sengingathwala ngabo. Hey, sawubona. Khona ngibuza ukuthi ngiyanina eqoqo yini? Nizwe kuthiwa ngihlala eqoqo mina. Sawubona njani? Angihlala eqwaqwa mina. Ngizobe ngizokwenzani eqwaqwa? Ngazi bani eqwaqwa? Kodwa eqwaqwa ngiyazake mina. Wamuhle uMaSithole, ngiyabonga. Yeleni. Ngibona ngisho endoda. Angikwazi ukuphila ngaphandle kwami. MaSithole, sawubona. Mabuko. Yini mabuko? Ngofani mondisa wani wangathi ngikasethe. Ukhala ngani ubhuti? Sawubona. Hallo. Sawubona njani? Hello. Yes, sis. Uyaphilani weMaSithole? Ngiyaphila. Yazi awungila unayo iFacebook angiyile mina ngazi uqoqalela yona. Hello. U-invite umngani wakho kudala uhamba naye ecampus angifuni ngizomenzani. Ngizomenzani? Ufunani manje lo muntu? Angimazi mina nazi anginayo i-Facebook account guys. Hhayi kabi if uhlala ne-account just block and delete. Report, block and delete. I explain kulona yami ku-last post yami. I don't have a Facebook account. Uma ungangitholi la ku-TikTok, angangithole ku-WhatsApp. Akanawo uTikTok umngani wami lo umshoyo ubani lo utheni. Lithi akanawo uTikTok kodwa ukhona uTikTok kodwa akekho manje akekho online. Sawubona. Sawubona. Hello. Uzimyuthile, please unmute. Sawubona. Sawubona MaSithole. Kunjani?
Ngiyaphila kunjani wena sithi? Ngiyaphila. Ngithi uzolanda i-study pack yakho-ke. Ngisilanda phi? Ngiyasilanda phi? APK on campus. On campus? Ngizobe ngisesikolweni. Hayi mina I won't be available kusasa iphepha lami lokugcina. Ngiyabhakisha kusasa. Yiyo yona leyo uyifundelayo? Hayi. Uzongitshela-ke wena ngeliphi ilanga. Nange-Friday kulungile. Friday ngiyaqina. Friday ngiyaluka. Yabo nje anginasikhathi because ngigqibele ngiyahamba. Jesu. Hayi, ngizowuzwa ngawe-ke. Alright, Sharp. Aphuma ubani? Mina niyaxoshana shame. Hayi ngigqibela ngiyemtshezi guys. Ngiyemtshezi ningilindele emtshezi by 3 ntambama ngizoze ngisemtshezi. Theleke emtshezi. Mtshezi ongasho ngigqibelo nje. Ngizobe ngisemtshezi. Angifuni ukungasho. Ngizobe ngisemtshezi omgqibelo ayikabi. Ngiyabuya emtshezi. Ningilinde rank. Ngiyamazi mina. Ningilinde nje rank ngigqibela ngizobe ngisemtshezi. Ningilinde nje rank. Yabo emateksini danka alapha. Yabo kulelo nalengena lapha ngasejwayelana. Ujwayelana. Ujwayelana usemtshezi kuphela. Ngoba la gola ngwazi ujwayelana. Ujwayelana semtshezi kuphela. Usave mawen semtshezi kuphela. Emtshezi sinethu esingazazi kodwa ziship. Siyasiza because lento ibiza la iGoli. No box eGoli ngazodwa. Awu. But it's fine. Umax nawukho nje eGoli. Max neGoli. Yo. Ayi umuntu abuyele emtshezi. Ngigqibela ngizobe ngisemtshezi guys. Ngiyabuyela emtshezi. Etole esile edese udlo okusile. La iGoli ukuthenga kubolile. Sisipho. Uyolanda ubuka ngiyafunda uyolanda. Ngisigethi. Ubuka ngiyafunda uyolanda. Uzoba strong uyolanda. Loko sengikhathele mina iyangibhoka nami into engiyifunda la iyangibhoka. Yo. Bathiwa kumele ngiyifundile angina-choice. Angina-choice but yo. Hayi shame. Ininzi. Valo uzobona phambili. Ayisebenzi-ke leyo. Le khoze enyenzayo ayisebenzi leyo. Uzobona amanyala phambili. Soze-ke sana. Soze. Ayisebenzi leyo ngizobona phambili. Uyobona uzofeyila phambili futhi. Ungabaza amandla kaNkulunkulu. Hawu. Ngofela ngibhekile mengaphika nami.
wangabazi amanzi kaNkulunkulu kodwa nje la yanyiwa phathwa yisisu. Phuma ukhala ephepheni. Kungcono ngidiliva ipackage yakho nge-Uber. Ngiyeza manje uzoza ku-inbox. Uma uzodiliva nge-Uber, ngiyeza manje ku-inbox. Angidlali nawe. Wazi nokuthi ngifundaphi? Mina ngifunda e-APB. Ngizokusendela manje uzisendele i-location ye-Uber. Ingafiki mfanami, uzotrenda. Ngiyadlala. Ngizokusendela manje kodwa ngiphuma manje. Sengiyanishiya manje sengiyolanda ilona yami. Sengiyolanda ipackage yami, i-study package sami. Sengiyolanda i-study package yami, sengiyawuvala u-live. Uhlala kuyiphi i-rest njengoba ufunda e-APB? Ngihlala le ngase-Gorex City, ngihlala kude kabi mina. Ngihlala ngaseSoweto. Can you please buy me polo? I'll buy it for you. For nina noma yini. Mina ngimthanda into ebhubha. Ngizomthengela amapolo. Usakho sebalekile, engabaleki. Usakho. Ungabaleki, ngiyeza lapho ku-inbox. Ngizokunika i-location. Ngizokunika nje i-location. Uzoyisenda laphi i-study pack sami. Singafiki. Ngikhona. Angidlali nawe. Futhi inamba yami ngizokubhalela manje, inamba yami manje ngeke nje ngibhalelana futhi. Study pack. Singafiki. Umoya wami. Ungibona ngidla amabenge ngoba ngifunda. Ngizange na-study pack. Yazi baba yini manje? Baba yini? Sekulethe ney'ncwadi azizingilindile. Baba yini chai? Baba yini? Baba yini? Ngingena nje. Sengishiya. Ilinde ima kancane Dani, faza mawundi. Unjani kuyaphila wena unjani? Bye yini guys, sengawuvala u-live. It was nice to be here with you guys. Siyobonana sengiseQwaqwa. SengiseQwaqwa. Hawu ngingena nje askisi siyobonana sengiseQwaqwa. Ngizoba live ngoMgqibelo sengiseQwaqwa. Bye yini. Sengiyaphuma skisini sengiyahamba. Bye yini.